Yo. Sacela ukudiliza lo mthwalo ongisindayo. Sesiside kakhulu lesikhathi ngilokhu ngithi ngizoba ngconywana kodwa lutho. Sondelani, sondelani sizwe sabaphansi. Ngoba ngiyazi abakwanyama ngeke benizwe uma nisikhulumela nina. Sebenzisani wona lo wami umzimba. Ndlulise yonke lemilayezo nilokhu ningixaka ngayo. Mhlambe nami ngaqala nje ngithola ukuphumula. Khona nibaningi impela. Isikhathi ngeke sisivumele. Ngakho ke ngizothatha nje imilayezo ibe mithathu kuphela. Sacela ukuqala ngawe khehla lami. Cela udlulise lo mlayezo bulokhu ngihumushela wona. Sibonge ndodana. Yazi mina ngangithi mangigodla iqiniso ngiyothi sengikwagoqa nyawo ngithola ukuphumula. Ngibuka wami umndeni kwamhlaba uhlangene kakhulu kunakuqala kodwa njengoba nje ngubheka ngwelikamoya ngibuka isihluku njengasenza ngendaba ukusicabangela ngedwa. Ngibuka abami abantwana behamba behlanganisa angahlangana amasiko besiqhatha nesithutha. Mina mnikazi wendaba njengoba sengeke uzilungiselela ami iphutha nje. Sengiyothatha owami umthwalo ngiwuthwe sogobela namathwasa bona abakhuluma ulimi lwakwamoya. Ngibathumele emathuneni behambe beyothukuza ngahamba ngikugodle esifubeni bekuthathe bekuthumele kowami umndeni. Lapho iqiniso lofike liqaqe zonke izifasi zafasa emalawini amnyama lapho kwenziwa khona izifungo zokufaka. Lezi kumanje sithwalise zami izingane usizi zisabathe zikhala kuyise ashweleza ashisa impepho kodwa konke lokho kuvele kube yize leze. Hewu. Engani phela nowababeletha umfazi naye waze washona iqiniso angalishongo. Yazi ngempela abakhuluma la kamoya yiba sebey'ilamula kulempi mina bami abantwana engibashiye nayo kwamhlaba. Kodwa ke nginesicelo esisodwa nje vo kini nonke nina enisadla nhlamvana kwamhlaba. Sacela ngisho kumnyama kangakanani na. Nakho ubuhlobo obuhle noqiniso. Ningavumi ngisho langa linye ukuthi amanga nezimfihlo kuze kunidukise. Ngiyasicelela. Ngibonga. Sibonge sibonge baba. Onezindlebe usezwile.